Ama-rehab ahlulekile uMisuzulu, hhayi rehab, ama-rehab ahlulekile, kuyaziwa lokho futhi ukuthi ahlulekile ama-rehab. Lama drugs awadlayo kuseyena owadlayo, into ekuye efuna lama drugs. Wayehlupha ubaba wakhe, sontshela, wayemthuka kwababa wakhe. Baqeda kodwa lo Buthelezweni wamfaka kunja, wathi uma sethuka yena zasha, hawu zakhala, wathuka yena. Hey, ufe uButhelezi, inhliziyo yakhe ibuhlungu. It is believed, I also share the same sentiment, ukuthi iphathe enkulu ukufaka uButhelezi nokwenza noMisuzulu. Ayiqalanga futhi uMisuzulu eseyinkosi, yena wayemincela ukuthi ingathithi ebazi kahle lento enza i-wrong, i-wrong lento ezobuthela, uyayazi futhi ukuthi i-wrong. Umbuzo ukuthi wayenze lani, awumbuzo wayecathi uzoshintsha, wayengashintshanga before. UButhelezi yena umuntu wayazi impilo kaMisuzulu, uyazi kahle hle. Siyochaza privately ukuthi sisho ukuthini sithi wayazi. La maqiniso niyawadinga ukuthi niwazi ukuze singenzisa sahambe sokugcwala imabhida bu yo wonke umuntu othi imbiwe insela. I said to you, where there is carcass there are vultures, azonaphaza azodla idubukele nawo umkhoma akuxetshulwe with speed, ngoba lo mfana uzofa ayabulala phela ama-drugs. Niyazi lifestyle ephila loya muntu, niyamazi ukudelela, ukuthuka abantu akwenzayo, athi ba akubize ngento kwamawako kugadla, bazombulala abantu, uyeyisa threat nje ukudubula abantu. Hayi man, sontshela lo mfana usenkinga, leave the boy alone, nikela imali ahamba ayodlela la. Oh shucks, nje ayokwenza into zakhe lezi azenzayo le mapaki, umthole emadolobheni amancane kophongolo phansi kwamapaki ezihlahleni. Lo muntu udla ama-drugs ney'ngane. Hey, siyazi phela angafa noma yinini, akadliswa noma yinini, basamyekile ngoba basafuna uku-attaina. After that bambulala, angabulawa ngisho nama zozo ngisho kuwukuthi phela kuno-cheese abawubonayo ulenga la through lo makhosi nawo cheese uzosengwa manje, kudungiswa amabhakede. Hawu umbele iveza amasisi, hayi khululekani, relaxani, pintshi zami ayiphelile. Awa wa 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 yo, what a shame, what a shame. Ichilo sifake uMisuzulu, sigaxeliswe uButhelezi, amanqa kaphumile, siziyinginga amaZulu nje angazi lama dry lento enayithatha lama vaccine, lama vaccine enenze la dom ni blunt, ni blunt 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 blunt. Ngizoqala, sizoqala, uzwile umholi, i-Friends of Simakade. I want you to be part of that. Uma ufuna ujuice no cream, Friends of Simakade. Caca ukuthi maybe uhamba nobani, uhamba nobani, uMisuzulu noma uSimakade. Asilwi, siyayidudula, siyayiphusha, simbuyisela, siyamrestora esihlalweni, ngoba kwelikamoya usesihlalweni uSimakade, kwelikamoya. Kwelenyama ke nifake lesituji senu uMisuzulu.